Sibiyele sikwamukele ku-channel yakho engiqopha mina igama uPastor Ningi sibela nokuthoba ukusilethela enye inhloko ebalekile la abantu abangayinaki nento abangayinothisi nezinto abantu futhi bayazenza kanti ziletha imimoya emibi noma ziheha imimoya emibi empilweni yabo. Into yokuqala futhi kuyibalula efuna ukuthi ayiqaphele engalethi imimoya emibi empilweni yomuntu ukuthi uthole ukuthi ukuthatha ama-gift from people who hate you, ukuthatha izipho from people abangakuthanda ofisela izinto ezimbi, then taking that gift uyigcine ngakwena. Leyo gift yomuntu osuke ekufisela izinto ezimbi, it attracts certain spirits, certain bad spirits into your life, because that person curses you every day and that person wish you bad things. Then bese uthathe leyo gift leyo. It doesn't matter how beautiful the gift is, but if we are umuntu who does not like you, who hates you with passion, that gift isn't a blessing but is an curse, is an emoya emibi empilweni yakho. So ezinye izinto efuna siyinothise la ukuthi people uthola ukuthi emakhabetheni they keep all sort of things emakhabetheni, bakhiphe bagcina izinto eziphukile, iglass liyaphuka liyavaveka balibeka khona lapha ekhabetheni, iglass liphukile alinasibambo balibeka ekhabetheni. They keep things as the broken things. Keeping broken things, it means now you allow the spirit imoya emibi ukuthi nayo ibe khona manje, because izinto eziphukile zi-attract imoya emibi engafanele yabo. So ugcina izinto ezibolile ezingekho right kungadalela imoya emibi engenza ukuthi mhlawumbe uhlezi umuntu mhlawumbe odakile empilweni noma unokudabuka okuthile, noma kungenzeka kusesikhathi ukuthi nje kunale moya emibi yokuthi kungabi nempumelelo nje endlini yabo, ningaphumeleli kahle nje, kube nokusilela emuva in terms of impilo, kungabi nokukwazi ukuthi niye kuphi phambili. So ezasho ukuthi izinto efana namaglazi noma izitsha ezingeke esimeni esihle, izinto emhlophe eziphukile, into ezinofa, into ezivavekile, into ezichezukile, izinto ezinamabala angcolile uyazisusa endlini, azibi khona endlini. Yonke into esendlini must be in good condition, must be clean, must be neat. Yona ungakwazi ukuthi ubeke kuphi endlini. Otherwise when keeping things that are not in good condition endlini, you are inviting imoya poverty, imoya yobubha, imoya yokuhlupheka, imoya yokuthola kanzima empilweni. So kubalekile ukuthi zonke into ezingekho in good condition, throw them away. Don't keep them in your house. You rather keep them somewhere mhlawumbe emikhukhwini, but not endlini yasuke ehlala khona. Ezinye izinto enginothise kakhulu thina esikhule sazi ukuthi ayenziwa esazi ukuthi invite certain spirits, impahla idabukile. Abantu abaningi bathanda ukugcina impahla noma izembatho ezingekho esimeni esihle. Uthola ukuthi umuntu impahla idabukile uyayibeka, impahla idabukile uyayibeka. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi leyo mpahla idabukile noma ishile inosha idamage okusha uyayigcina leyo mpahla noma ukuyigqoka. Ukugqoka nokugcina impahla eshile nempahla edabukile akusi right, ngoba uma uyigqoka leyo mpahla leyo thina sikhule sazi ukuthi iletha imoya emibi, iletha imoya yokuhlupheka esimeni sakho sokuphila. Uma ukuthi idabukile, you rather cut that party, maybe uyithunge neatly and then uyigqoka. Uma idabukile ezasho ukuthi uyayiphuthuma impahla mayidabukile uyayithunga. Angikhuluma impahla eqhaqhekile, khona impahla eqhaqhekile nedabukile, khona impahla yabo mayidabukile kuma kudabuka not ukuqhaqheka umphetho. Impahla edabukile nempahla eshile yona impahla ezilethe imoya engekho right endlini, nokugcina impahla ezigugile ezindala endlini. Yazisho ukuthi impahla masindala ungasayisebenzisi, hamba uyishise, hamba uyilahle leyo mpahla leyo, ngoba ale kwaloko izoletha imoya emibi. Ungayifaki futhi emzimbeni, futhi zama ukuthi ngasonke isikhathi ugweme impahla, ugqoke impahla epheshwe kakhulu, noma impahla edabukile, noma impahla esethungwe kaningi, yathungwa yadabuka lana, yathungwa yadabuka ngapha, yathungwa, ngoba leyo izokwenza ini, ibizokubangela mhlawumbe amashwa athile, iziphazamisha even impilo yakho, even kuma relationship, ngezinto ngenxa yale impahla lezi oyigqokayo ezishile, impahla ezipheshwe kakhulu. Impahla mayiphesha once or twice, then emabalo throw it away. Ungagcini so impahla ezipheshwe kakhulu, ingubo endala ezipheshiwe, ezithungiwe, iyathungwa kaningi, iphinda phindwa, idonsa imoya emibi. Hamba
Ngathiwa mhlawumbe usohlupheka empilweni ngenxa yokuthi wena ubekele ingubo lezi ungabi nenqubeka phambili noma ungabi nayo imali noma ungabi nayo imali yokuthenga ezinye izinto ezinje empilweni ngenxa ukuthi wena uhlale uphesha lezi zinto lezi ugcine sekunalo moya ukuthi yonke impahla wena onayo ufisa ngathi ungayiphesha. You invited that spirit ukuphesha. Don't get used to ukuphesha impahla. Don't get used to thunga impahla kaningi. Impahla ithunge once or twice. Emva kwalokho uyilahle. Ima idabukile sheshe uyipheshe, sheshe uyilungise bese simene right. Uma uhlelekile throw it away. Yabo? So ezinye izinto efuna abantu bayinokhuze ukubeka imithanyelo inda izinto ezibekwa kahle lezi zinto engabekwa noma ikuphi ngoba ezinye izinto ezinemimoya esuke ikhona enga-invite imoya emibi. Ufuna kube nendlela ukubeka umthanyelo awungani wani beqala nomthanyelo ubeka khona lana nje umthanyelo thina sokubeka kuphi ukudla ubonda endaweni lapho ungeke kungebe nabantu abalukubekweqa njalo njalo. So izinto ezibalekile. 2 ukuthanyela endlini abantu abaningi bayathanyela uma ethanyela aphushela izibi eva kwesivalo. All these things invite imoya emibi lokuhlupheka noma ukuthola kanzima nemoya nje emibi ezonikeza ningabi nepeace ngenxa nithanyela izibi nibeke emva kwesivalo. All these things you must do away with them. Don't ever sweep and then push izibi phansi kombhede. Sweep and push izibi phansi kwekhabethe or phansi kwetafula or phansi kwecarpet uyeke lapha endlini. Izibi zinemimoya emibi uma suyigcina khona la endlini. Enza sure ukuthi uma ukhuculula endlini ukhuculula clean, ibe clean, with spring cleaning, kungabi nikisendlini, kungabi nezibi, and then throw away lezi zibi zibe sedustbin ngoba otherwise kuzoba nemoya engekho right kuleyo ndlu leyo. So enza sure ukuthi wenzani uyahlale yabo shanyela izibi uyichithe, shanyela izibi ukorobheke nikoropa. Indlu akunaphi kunabantu uthola ukuthi nasendlini kuchitheka kube namabala mhlawumbe kube nama-drop of water, dirty water lena akasathanyeli uyekile though mabuke kwaba nama-drop athize, it's either a drop of blood or drop of water, dirty water endlini enza sure ukuthi uyakoropa ususa lento leyo, otherwise you'll be attracting certain bad spirit yabo endlini yakho. Enza sure ukuthi endlini yakho izinto ezinye imenze uyibeka ngendlela right, imenze ingabe uvanzi, ikelo lihlala ivuliwe ibekwe lapha nje yonke lento leyo. Ngisho ukuthi ikelo in order, imenze in order, all these things zifuna kanjani zihlale ngendlela efanele, ngendlela evaliwe, zihlale kuma case azo, hayi zibe zichachaze zibe uvanzi. So all these things izinto abantu abazenzayo bayibeke nje abantu kungabe indaba salutho. One last thing abantu abangayinotice ezinye izinto like people love to keep nje bones, amathambo, ugcina amathambo endlini or ugcina amathambo labalini. Thina we grew up knowing into emathambo sasingayigcina ekhaya. Aligcinwe ithambo beligcinwe ekhaya ngoba ekhaya sikhule ngesintu bekuba makuhlatshiwe bekwazi ukuthi igcine isikobho senkomo kuphela, but ngeke nje ukuthi avava zamathambo ugcine amathambo ibala lonke. No, all these things they are kept away from ekhaya. If inkomo sihlabile, you would only keep isikobho because noma isikobho sembuzi or the shallow maybe isibani or lapha omnyango wendlu yakwagogo or kulezo zindlela kufanele, but only the bones, that skull senkomo esimhlophe. But you cannot be keeping all bones around nje wena amathambo uyathatha hlaba inkomo idla inyama ubulahla amathambo. No, all these things they are kept away. So it's sure ukuthi izinto lezi niyayisusa namathambo athathazayo ehlabile, enza sure ukuthi amathambo nawaqoqa ukuze kungabi igcine sekele amathambo asenethimo yebo bese sebenziseka kabi ke kubantu bawasebenzela leyo mathambo lawo nje isendangile indalo lezi izinto ezingafanele noma indalo ubunzima nje empilweni. So all these things nje ebengithinta ngiyibalo nje abantu abangasayinaki kakhulu do away with izinto ezinjengalezi sigcine kude ngoba kakhulu ngaza ukuthi uNkulunkulu enilone uNkulunkulu enibusise sikhona nokulala.